Siphinde sibingelele futhi bazalwane egameni likaJesu, sibingelela kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane, sikhuluma ngendaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu, indaba zasezulwini. Siyawubona umhlaba ukuthi unjani, kodwa likhona ithemba. Indaba ezinhle zasezulwini zisinikeza ithemba lokuthi noma kunje emhlabeni indaba eziningi ayisanikeza ithemba ezenzeka emhlabeni, ziyasabisa, ziyathusa, ziqeda namandla. Kodwa-ke thina sithunyelwe indaba ezinhle ezinikeza amandla, ezinikeza ithemba ukuthi kukhona ukuphila, kukhona ukuphepha, kukhona ukusinda, khona ukuhlala kahle, khona ukuphila kahle. Provided lezi ndaba uyazikholwa, uzamukele. Zithinde izindaba zithi uJesu Kristu weza evela ezulwini, efika okokuqala, wazalwa intombi uMaria, wakhula waba umuntu 100%, uNkulunkulu 100%, uNkulunkulu ephila enyameni yomuntu. Njoba wehla umoya ongcwele wangena esibelethweni sentombi uMaria, lo moya ongcwele kwakuNkulunkulu. Then uNkulunkulu wayokhanda indlu azohlala kuyona la emhlabeni esibelethweni sikaMaria. Leyo ndlu leyo umzimba womuntu, lo mzimba womuntu wathi mayesezelwe kwasekuthiwa uJesu. Igama elithi Jesu lisho ukuthi ngalo mzimba uNkulunkulu uzosindisa abantu, ngalo mzimba ahlele kuwo, oyindlu ahlele kuyona ubaba uNkulunkulu uzosindisa abantu bakhe. Ingakho uJohn chapter 3 verse 16, ngoba uNkulunkulu ubaba walithanda izwe kangaka wazonikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, leyo ndodana ileyo-ke ebizwa kuthiwa umzimba uJesu Kristu. Then ozelwe enyameni, ewumuntu, eyinyama, then wanikela ngaye ngoba unegazi ukuze abantu bazosuswa izono zabo, bathole ukuphila okuphakade, bayibuyisane noNkulunkulu ophilayo. uJesu-ke wakhula-ke waba umuntu for 30 years engaphansi kwabazali, ehloniphe, esubmithile. Emva lokho waphumela umsebenzi kababa uNkulunkulu full time, wafundisa, washumayela umbuso, waphilisa abagulayo, wenza imangaliso, wazingelwa, wathuka, wedelelwa, waboshwa, wabethelwa esiphambanweni, wafa esiphambanweni, wangcwatshwa. Emva kwensuku entathu uNkulunkulu ngamandla akhe wavusa kwabafileyo, ngoba kwaphuma umoya kababa uNkulunkulu kuKristu Jesu. uJesu nangekhala esethola izono zabantu esiphambanweni, wathi Nkulunkulu wami ungishiyelani na? Then uNkulunkulu ngomoya wakhe wasuka kuKristu Jesu, ngoba uJesu nguNkulunkulu, uNkulunkulu wasuka ngomoya wakhe kuKristu Jesu. Then uJesu umuntu, then wayesezwa ipresence kaNkulunkulu isuka kuye ngenxa yezono. Then uJesu wafa, wambelwa, umoya kaNkulunkulu wabuya wazongena esidumbini sikaJesu. uJesu wavuka kwabafileyo, then wahlala insuku ezingama40 40 days, wabonakala kwabaningi, kubafundi ayehamba nabo, wabonakala egxokwini. Then after 40 days wanyukela ezulwini bembuka. Then uJesu-ke wathi ukubuya kwakhe kuyobonakala kanjalo njengokukhuphuka kwakhe. Ilo Jesu-ke simshumayelayo embusweni kaNkulunkulu. Indaba ezinhle zithi masikholwa nguye, simamukela asibuse. Uverse 12 uJohn chapter 1 uthi bonke abamamukelayo wabapha amandla, i-authority, igunya, ilungelo ukuthi babizwe kuthiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Abasezona izitha zikaNkulunkulu, abasezona izinkuni zesihoko, abasebona abantwana bakaSathane, sebengabantwana bakaNkulunkulu, sebenelungelo lokungena ekhaya ezulwini ngoJesu Kristu abamkholwayo nabamlandelayo. So-ke manje siyamemezela ukuthi masikholwa lo Jesu embusweni kaNkulunkulu, silandela yena, sifundiswa nguye, sisebenza umsebenzi esiwunikezwa nguye, umsebenzi ovela ezulwini, umsebenzi kaNkulunkulu. Uma ufunda laphana ngithi u1 Corinthians ngithi chapter 6 verse 1 lithi thina esisebenza kunye naye, kusho umpostoli Paul, uthi thina esisebenza kunye naye. uNkulunkulu usemsebenzini. Uma ufunda ama-Efesu chapter 2 verse 10, umsebenzi uNkulunkulu omuhle esibekele wona kuKristu Jesu mhlawumbe ungakasekelwa. Okay, all right. U2 Corinthians ngiyaxolisa, 2 Corinthians chapter 6 verse 1. Again, 1 Corinthians, 2 Corinthians chapter 6 verse 1 lithi, kepha thina esisebenza kanye naye siyanincenga ukuba ningawamukeleli ize umusa kaNkulunkulu. Right?
sisebenza kanye naye ubaba uNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu, senza intando kaNkulunkulu, sisebenza lokhu kuthandwa uNkulunkulu, hayi okuthandwa yizwe, hayi okuthandwa usathane, hayi okuthandwa uhulumeni walelizwe, hayi okuthanda ama-professionals alelizwe, hayi okuthanda abazali bethu abangakhona abangasindisiwe, hayi okuthandwa umphakathi, hayi okuthandwa amakhosi alelizwe, kodwa okuthandwa uNkulunkulu senza khona embusweni kaNkulunkulu. So sihamba naye, sisebenza kunye naye ngoba uNkulunkulu wasibekela wakho umsebenzi. Uma ufunda u2 Peter chapter 3 uverse 10, yonke imisebenzi yomhlaba eyenziwa emhlabeni ngenxa ukuthi ayinayo intando kaNkulunkulu, ayikho intando kaNkulunkulu, isazoqedwa ngomlilo. Olifunda lelo verse. So ke sizoxwayisa-ke bazalwane, siyaqhubeka nama-series ukuthi ulaka lwayo indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu luyakuvutha masinyane. Then siyaqhubeka sibuka inhlupho ezokwehlela emhlabeni, eziwulaka, eziyi-punishment, eziyi-judgment kubantu. Uma ungafuni ukuyizwa lento awuphoqiwe, but uyaxwayiswa. But kuhlakaniphi ukuthi uyilalele izinto enjena, ucabange ngazo. Ngisho kuthiwa le message izuwa ilalelwa uwena, ukasindiswa, awukazalwa kabusha, but kuhle ukuthi ulalele, ubaxoxele nabanye ukuthi kunento ezokwenzeka emhlabeni ebhalwe eBhayibhelini. And khona izinto esizibonayo masibuka indaba, sizwe indaba ikhulunywa zalelizwe, indaba zezwe. Khona into eshiwoyo ukuthi iyenzeka emazweni athile omhlaba. Siyezwa ngekhukhula, siyezwa ngokuzamazama komhlaba, siyezwa ngelanga elishisayo kakhulu, siyezwa ngezinto ezibonakalayo, inyanga iphenduka ibe bovu kakhulu, siyezwa kuthiwa khona izinkanyezi ezihambayo emanye awela emhlabeni, kuzoba ingozi enkulu. Kuningi esikuzwayo okuyizigameko, natural disasters. Then lokho okubhalwe abazalwane kuzokwenza nje bakubhaliwe. Sizofunda ngalezo zinto-ke bazalwane. Siyaqhubeka sikaqedi nalolu chungechunge lama-series ezinhlupho. Sifunda Isambulu chapter 6, chapter 8, chapter 9 no chapter 15 and 16 Isambulu. Njengamanje-ke sizofunda kule video Isambulu chapter 8, sifunda uverse 12 no verse 13. Liyaxwayisa lana-ke enye inhlupho lena. uNkulunkulu uthumela lengilosi, sesiyafunda. Ingelosi yesine yayisibetha kwashaywa okwesithathu, 1/3 kwelanga, nokwesithathu kwenyanga, nokwesithathu kwezinkanyezi, ukuze okwesithathu kwakho kufiphazwe, nemini ingakhanyi okwesithathu kwayo, nobusuku ngokunjalo. Verse 13. Ngase ngibona ngezwa ukhozi lundiza emkhathini wezulu, lumemeza ngezwi elikhulu luthi, maye, maye kwabakhileyo emhlabeni, ngokunye ukukhala kwecilongo lezingelosi ezintathu eziseza kubetha. Kusho ukuthi khona okunye ukubethwa kwamacilongo okuzobethwa iy'ngelosi ey'ntathu, bese kwenzeka izinto ey'thile emhlabeni. Makuthiwa ngase ngibona ukhozi, uverse 13, ngase ngibona ngezwa ukhozi lundiza emkhathini wezulu. Leli gama elithi ukhozi ngicela ukulungisa lapho, indlela ababhale ngayo kwamanye ama-version, kwezinye iy'humusho zamabhayibheli. Kodwa uma ufunda le version okuthiwa yi-King James, ithi it's an angel flying, yabona, in the atmosphere, on the air, phezulu lapha phezulu. Iyandiza ingelosi. Iy'ngelosi noma zingenamaphiko kodwa ziyakwazi ukuhamba because ziwumoya, ziyi-spirit. So akusiyona ukhozi ukhozi lolo silwazi i-ikhli, akusilona i-ikhli lolo daliwe. I-figure of speech noma i-metaphor speech lana kukhulunywa ngengelosi kaNkulunkulu, yiyo le okukhulunywa ngayo kwiSambulo chapter 8 uverse 13. Ngase ngibona ngezwa ukhozi lundiza emkhathini, ngase ngibona ngezwa enye ingilosi ngeBhayibheli leli i-King James version isihumusho. Then ingilosi indiza emkhathini wezulu lapha phezulu. Then lumemeza ngezwi elikhulu. Le ngelosi imemeza ngezwi elikhulu lithi, maye, maye, maye kwabakhileyo kuphi khona emhlabeni, ngokunye ukukhala kwecilongo. Sekwenzekile izinto ezibuhlungu emhlabeni kulamacilongo abethwa izingelosi amane
iy'ngelosi ezine ey'thunywe uNkulunkulu zibetha amacilongo, sekushawa amacilongo awu-4 manje. So-ke isiyamemeza-ke le lapha emkhathini ithi awakapheleli, khona u-3 aseza, khona obunye ubuhlungu obuseza kulaba abantu abakhe emhlabeni. Isexwayiso lesi esiyisimemezelo ukuthi abantu khona into ezokwenzeka, simenyezelwa ingakafiki leyo nto, ingakenzeki, ukuze abantu bakwazi ukucabanga indlela yokuphepha, indlela yokubaleka, indlela yokusinda. Yiyo-ke lesimemezelayo yombuso kaNkulunkulu ophilayo, umbuso wasezulwini etholakala ngokuthi uze kuJesu Kristu yena yedwa. Right, asibuyele kuvesi bani, uvesi 12. Ingelosi yesine yayisibetha kwashaywa okwesithathu kwelanga. Nazi into ezokwenzeka emhlabeni, izothi mayishaya icilongo, ibethe icilongo lengelosi, kuzoshaywa u-1/3 welanga, kusho ukuthi ingxenye ewu-1/3, yabona, ingxenye enkulu leyo bazalwane emhlabeni wonke, ingeke ibe nalo ilanga. Akubhaliwe-ke lana ukuthi ngeke ibe nayo ilanga isikhathi esingakanani, ukuthi angazathi leso sikhathi mase siphelile lizophinde futhi libuye ilanga, akushiwongo lana, kuchaziwe. Kodwa makuthiwa kuzoshaywa okwesithathu kwelanga, it's like sekushawe for good, ngoba ziyinhlupho lezi bazalwane. Whatever inhlupho uNkulunkulu ayilethayo, hayi ukuthi uzobe uyareverse. Then inhloso uNkulunkulu ukujezisa abantu ngenxa yokuthi abafunanga ukwenza intando yakhe emhlabeni ngokuthi bakholwe inkosi uJesu. So-ke njengoba eyiletha ngegaba, uNkulunkulu wenzela ukuthi laba basele bathole ithuba to make up their minds, bacabange bese bedecide kahle, bavume phela ukuthi ukhona uNkulunkulu ophilayo obadalile, baxolise, bacele intethelelo, bayeke indlela zabo ezimbi nemisebenzi yabo emibi, imisebenzi yabo abayenzayo influence ukufunda kwabo kwalelizwe nokuqashwa kwabo kwalelizwe befuna imali. So imisebenzi emibi abayenzayo ikhiqizwa imisebenzi yabo abathi bayifundele bayiphilisa ngayo, ngoba kukhona konke ukungcola namadimoni nemoya emibi. Uma ngabe bephenduka kukho konke lokho, befuna uNkulunkulu ophilayo yena yedwa ngoKristu Jesu, then uNkulunkulu uzobathethelela. But uma bengakwenzi lokho, uNkulunkulu uyaqhubeka nolaka lwakhe. So-ke into ezokwenzeka, kuzo-affecteka ilanga 1/3 emhlabeni, kukhanya kungabe bikukhanya nezinkanyezi. Then uyacabanga ukuthi asekukhanya at all, akuseke ukuthi liyaphuma ilanga liyashona, kuhleze kumnyama, ngoba vele sesemagcelweni. Makhulunywa ngesambulo, lezi inhlupho ziwulaka, intukuthelo kaNkulunkulu, ngoba abantu bamdelelile uNkulunkulu ngenkathi bengafuni ukuphenduka bashiye izono zabo, bayaqhubeka uzise abaphenduki, bayadelela. Uma uNkulunkulu ethuma abantu ukuthi bashumayele, babaxwayise, bayabashala abo bantu, bababulale, bababophe, babahlukumeze, benze yonke into ebuhlungu, babaduke ngey'nhlamba, babahlambalaze. Then uNkulunkulu ubonakala ngathi uthule uma kwenzeka lokho, but siyeza isikhathi sokuyiphindiselela kwakhe. Lesi sikhathi sekuyisikhathi sempindiselo, ephindiselela iy'nceku zakhe. Uma ufunda sona futhi isambulo chapter 18, laphana ngasekugcineni, esinye isikhathi senhlupho leso la uNkulunkulu ephindiselela kona kuliBhabhiloni leli elidukisa izizwe ngewani lobufebe, imfundiso yokwethuka. So-ke uNkulunkulu liyaveza laphana ngasemavesini ekugcineni mawufunda isambulo 18 ukuthi uzobe ephindiselela iy'nceku zakhe, abaprofethi nabapostoli nabantwana bakhe. So-ke manje isikhathi sokuyiphindiselela lesi. So wena mntwana kaNkulunkulu, uma ufakaza ngoJesu uphila ubungcwele, udela konke kwalelizwe, uhlushwa, udelela uthuka, then uthi uyathandaza, ubona ngathi uNkulunkulu uthule, bakuhleka abantu, yabona, ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzovela ngenkathi behlukumeza, bakushaya abantu, bakubophe, ayitholele uNkulunkulu, ungaphuma ejele, angakuvikeli kubantu, uzufe, ungajiki, ungabuyele emuva. Yazi ukuthi uNkulunkulu uthule ngamabomu, unesizathu njengoba uNkulunkulu. Then kodwa lesi sikhathi isikhathi sokubuyisela, sokuphindiselela abantwana bakhe abahlushiwe, then behlushwa yilabantu abangafuni ukukholwa. uNkulunkulu uzobe sezobashaya-ke. Ingakho lithi izwi kaNkulunkulu, ngithi uma ufunda amaRoma chapter 12 lapha ngasekugcineni lithi impindiselo ingeyakhe. Kanjalo futhi namaHebrew chapter 13 khona lapha elisho khona futhi uma uqala ufunda nje verse 7, ingeyakhe ukubuyisela
i-revenge ekaNkulunkulu. Uma abantu benza kabi kithi kwethu ukuthi sibaphindisele. Uma ufunda uFirst Peter chapter 2 ngithi laphana verse 20 21 kanjalo kanjalo, uma ufunda lapho nje uzoyithola indaba ethi uJesu wahlushwa, then wahlukunyezwa, wahlupheka, kodwa akazibuyiselelanga, wathuka kodwa akaphindiselanga, futhi akathreatenishanga abantu, akasabisanga abantu, kodwa wavumela lokho okwenziwa abantu bekwenza kuye. Then wathatha lobo buhlungu wabisa kuNkulunkulu, wareporta kuNkulunkulu, hhayi ukuthi labantu ebazonda ebathukuthelele ebathreatenisha. So nathi kufuneka simfuze uJesu ngalokho. So-ke lesi isikhathi sokuyiphindiselela kwakhe uNkulunkulu. Uyazi uNkulunkulu nalezi zinto ezenzeka kuthina ngenxa yokuthi sishumayela umbuso wakhe omuhle, indaba ezinhle emhlabeni, abantu basihlukumezele lokho, basithukele lokho. Uma ufunda iSambulo chapter 6 ngithi verse 11 laphana angisazi uverse bani uverse 11, yes, uNkulunkulu lapha uyaveza uma bekhala labasebefile bekhuluma naye lezulwini ukuthi kanti koze kube nini uphindisela igazi lethu. uNkulunkulu aware ukuthi bayabulawa abanye, futhi uyazi khona basazobulawa, akabavikeli labo ukuthi bangabulawa. Uthi nini nabulawa ngizoniphindiselela, nalaba-ke abanye abasazobulawa ngiyazi bakhona abazonijoyina uthi nani nje banabulawa nabo bazobulawa. So uNkulunkulu aware ngalokho. Lesi sikhathi senhlupho yilesi sikhathi uNkulunkulu esezoyiphindiselela-ke kubantu abakhile emhlabeni. Nakhona futhi uNkulunkulu uyabathanda laba bantu noma bona bemcasula, ngoba ukuba akabathandi bengeke abhale ambule lezi zinto, kube nesambulo esiveza ukuthi uzokwenzani ngalaba bantu. Lo bantu banikeza ithuba lokuthi uma befunda le nto ethi ngiyongonile nami ngibathukile abantwana bakaNkulunkulu, ngibahlambalazile abantwana bakaNkulunkulu, ngibadelelile. Uma beshumela ivangeli ngelekeqela engaxutshwe nalutho, ivangeli lombuso kaNkulunkulu lona lodwa likaJesu Kristu wavuka, lensindiso lomusa kaNkulunkulu lokuthethelelwa kwezono lokukholwa inkosi uJesu, ngibahlambalazile ngabathuka ndlela thile. Ngiyaxolisa Moya Oyingcwele, ngiyaxolisa Nkosi uJesu, ngiyaxolisa Baba uNkulunkulu, ngiyaphenduka. Then bese udela konke kwalelizwe uyihlambulule ube ngcwele, then uNkulunkulu uzokuthethelela. But uma umuntu engakwenzi lokho, lezi inhlupho zomfica, mazingamfica uzofa, ahambe ayohlushwa kuphi? Emlilweni esihogweni. Uma ufunda uLuka chapter 16 uqala ukufunda ngithi laphana ku-19 verse 19 yezansi, then uLazarus nesicebi, isicebi siyakhala sese-Hades, kade sidamasa singafuni ukukholwa emhlabeni, mase sifile sese-Hades sithi ngiyahlushwa kuleli langabi. Kanti ulolo wayikholwa noma eswele engenazo izinto ezithile, kodwa wayekwazi ukuthi alale edlile. uLazarus wayesese kwi-presence ka-Abrahama eparadisi. Then-ke isicebi sithi Abrahama athumela umuntu lapha azocobhozisa ulimi ngoba ngiyahlushwa kuleli langabi, kanti ngalo sikhathi uLazarus wayeseparadisi. So bonke abafa besaba uNkulunkulu, benza intando kaNkulunkulu, bephendukile, bezelo kabusha, bengcwele, bekhonza uNkulunkulu ophilayo, baya eparadisi. Kanti laba abangakwenzanga lokho baya eHades. So-ke ma uthola zikufice lezi inhlupho, ufa udelela uNkulunkulu nabafundi bakaJesu nenkosi uJesu noMoya Oyingcwele, then uzofa uhambe eHades uyohlushwa khona. So kukhona lokho uLuka chapter 16 njengoba sengishilo. So lesi isikhathi sokuhlushwa kwabantu abazobe bephila emhlabeni kodwa bengafuni futhi ukuphenduka, njengoba sishumayela ivangeli kaJesu Kristu. Amen. Ingelosi uverse 12, ingelosi yesine isibetha kwashaywa okwesithathu kwelanga. So-ke imagine ukuthi-ke emhlabeni ukukhanya kusekho, then kufuneke kuleyo ngxenye le ilanga elingekho khona, akushiyo ukuthi isikhathi esingakanani, kusho ukuthi lishayiwe ilanga liqediwe. So labantu sebezophila esikhathini sokuthi abanalanga, abananyanga, abanenkanyezi. Bumajine kubumnyama obuzobe bukhona lapho. Buka impilo ezobe iphilwa kuleso sikhathi. Kufuneka bavuke baye ezikoleni ezabafuna ukuphuma kuzona. Kufuneka bavuke baye emsebenzini abafuna ukuphuma kuyona. Kufuneka bavuke baye emabhizinisini lawo abafuna ukuphuma kuwona. Alisekho ilanga, bazosebenza kanjani? Ugesi wabo uzoba enough ukuthi bakhanyisele. Bazobona kanjani mafuneka basebenze? Ma ugesi ufile bazobona kanjani? Yabona, mawugesi uNkulunkulu nje bezoza ezinye inhlupho sezidlulile zo3, then ingelosi yamemeza lapha uverse 13 ithi maye kulezi ezayo. Sisazofunda ke ngazo-ke kuLuka alandelayo. Then isikhathi sokujeziswa komhlaba nezinto zonke uNkulunkulu ayidalile, then uzoyinyakazisa uNkulunkulu amaHebrew chapter 12. Lema ufunda lapha segcineni ukuthi uNkulunkulu uzonyakazisa konke okunyakazisekayo, ukuze unganyakaziseki kume kuze bephakade. Lezi isikhathi sokunyakazisa yonke into enyakazisekayo.
so that ngoba abantu abafuna ukukhoza uNkulunkulu balibala izinto uNkulunkulu ayidalile uzonyakazisa lezo zinto uNkulunkulu. Right, uma ufunda ama-Romans chapter 1 nakhona futhi uma uqala lapha kuverse 1 wehla njalo usho ezansi uzoyithola indawo ukuthi uthi uNkulunkulu ukuze bangabi nakho ukuzilandulela, so that mina without an excuse. Why? Because bakhonza okudaliwe unokhonza umdali. So isikhathi sokuthi kunyakaziswe yonke i-creation lesi. Ilanga liyanyakaziswa manje. Imagine ukuthi-ke wena ubhizi ngamabhizinisi, awufuni ukudela konke walelizwe, ubhizi ngemisebenzi yalelizwe, ubhizi ngemfundo yalelizwe, then unama-dreams alelizwe, ayophumelela kanjani nabangani bakho bathandayo sekumnyama emhlabeni. And ezinye inhlupho seyinyakazise ngisho ama-power stations kagesi awusekho ugesi, amasola lawa athenjwe ngabantu alisekho ilanga lapho ukuthi liphehle ukukhanya ngesola asisekho. Sizwile kwenye ividiyo edlulile ukuthi kunyakaziswa imfula namanzi, omunye ugesi uphehlwa ngamanzi, amanzi asephenduka ayababa, then abantu abasakwazi ukuphuza amanzi bafile. So isikhathi esobe sibuhlungu lesi bazalwane. Njengamanje mawuzwa lezi ndaba zokuthi khona umbuso kaNkulunkulu oholwa inkosi uJesu Kristu wavuka, kholwa njengamanje udele konke kwalelizwe ngoba vele kuyefana ufikanga nathi emhlabeni futhi uhambe nalutho. Lezi zinto othi ubabhelele kuzona uyayithanda ubhizi ngazo zizonyakaziswa kuzoqedwa ngazo. Ilokho ebengifuna ukusho kule video. Ilanga, inyanga, inkanyezi kuzoba mnyama kungabibikho ukukhanya. Awuyicabangeleke nje wena ukuthi kuzobe kunjani. Izobe injani impilo lapha? Uma uthemba iplazi lakho uthi uzodla eplazini, awusakwazi ukuyolima, awusakwazi ukuyovuna, awusakwazi ukuyolima, nemfuyo yakho awukwazi ukuyinakela, awukwazi ukuyondla, then kwenzakalani lapho? Awukwazi ukuyokha amanzi ngoba kuzobe kumnyama. Inyanga ayikho, ilanga alikho, 1/3 yalezi zinto ney'nkanyezi. So ukukhanya kaNkulunkulu ngoba ezinye iy'tshalo zimila ngenxa yokuthi khona ilanga. Yabona, iy'hlahla nelwane imfuyo idla utshani nehlahla ngenxa yokuthi khona ilanga. Bayalidinga emzimbeni yabo direct ukuthi libathinte liyobe lingasekho. Kuzobe kunzima bazalwane. Nje lento siyisoba, sivula ingqondo yethu, then uNkulunkulu senzele umusa, nazi indaba ezinhle ezimnandi. Asiphendukeni sitele konke, uphume kwisystem yalelizwe, sibe sembusweni kaNkulunkulu ngokupheleleyo, silungele ukuthi uJesu asifice siyingcwele. Lezi ndaba ezinhle ezulwini kumnandi, bothi bezoloba ubuhlungu emhlabeni thina ezulwini. Siyabonga kakhulu, Nkosi yomusa isibusise.